Igama lami gogo nguMalandela sisuka kwiNyoni TV. So iNyoni TV isebenza ngokuthi ibhalelwe mangabe kukhona umuntu odinga ukusizwa. So sihamba nobaba uBheki osuka eMpumalanga. Ngimthatha phela baba. Usibhaya ngithi manje njoba ngichaza gogo ukuthi siyabhalelwa njengeNyoni TV ukuthi sikwazi ukufinyelelisa umuntu osuke edinga umuntu kuyena. So ubaba ke nawe uyasibhalela njengoba esuka eMpumalanga ngathi kunodaba olukhona afisa ukuthi nolixoxe. Angazi noma uma uyamazi uyamazi kodwa nje ngikwazi. Angizwa? Cela ngikhulule ngesinto. Angimdingi baba. Ngimdingi. Okay. Ungixoshela lonke uvuke ngalazi uzolisa la ngimazi njengamanje ngiyamazi. Baba uBheki uyamazi ugogo yena esimfunayo. Impela ngiyamazi. Uyamazi. Ngubheki Dlamini. Ngicele iNyoni TV ukube ngisize ngithole unkosikazi wami uAgnes engamgcina dala ukuthi sizoxhumana kahle ngimbone ngoba ngangimshiye nezingane ezimbili amawele sikhulumeke kahle sixolelane ngoba ngibhalele iNyoni TV. Angimdingi la. Yo. Angimdingi. Uyazi naye ngimdingi. Ngingake iminyaka alahleka. Uzoqhamuka manje ugcineni. Cha ulichazile udaba ulichazile udaba lokulahleka kodwa ngiyacela gogo wami ngiyacela angithi wena ugogo Agnes angithi bese bengisacela gogo ukuthi usingenise. Ngithanda. Cela nje umthathe nje manje ewohlukile nje umbuyisela umthathe khona. Hayila. Ikwami. Wahluleka yena ukuhlala nami. Wakhetha ukunyamalala from 96 kuze kube manje. From 96? Yes, kuze kube manje uzoqhamuka manje. Angimdingi. Yo. Ngisheshisela manje ngiyafika nje ngikhathalele kade ngifika. Ngifike ematohweni nami ukuze ngiphile. Ngisafika nje ngisathi ngizenzela inkomshedi sengiza ngomuntu enopha inyama. Baba nangu gogo. Phela hayi bengicenga. Uyancenga. Ukuthi hayi Uyancenga. angixolele kuso sonke isimo leso ke noma ngabe sinjani. Ngoba phela wonke umuntu uyalidinga ithuba lesibili. Noma ke ukuzwa ke gogo wami ukuzwa ukuthi njengoba ela noma njengoba esibhalelile ufisa ukuthini kuwena. Sicela nje usinike lo thuba lokuthi awumnikeze ke ithuba lokuthi akhulume. Akuzele akhulume afisa ukukusho. Mhlambe ke mawukuthi awuvumelani nesimo afisa ukusithula kuwena. Mhlambe mawukuthi ufisa ukuxolisa mawukuthi futhi awuhambelani nakho kulungile ngizobe sengihamba naye mina ngibuyele emuva. Futhi akusho ukuthi gogo wami makuthiwa khona into manje ayikhulumayo sekufanele uvumelana nayo manje. Akusho njengoba efika manje akaphethe ngisho isikhwama. Akusho njengoba efika manje sesizomshiya cha. Kodwa nje uyafisa from 96 mina nje 30 years ngicela 30 years inagcinana. So into eyango 30 years esiphela 30 years kwamina kuyimina lo isimo sakho kuso njengamanje gogwami ngingavuma mina ngizwe ukuthi lo muntu emva kweminyaka emingaka ufuna ukuthini kumina yini lengaka afuna ukuyikhuluma nami. Mina ngamnikeza mina nguwena ithuba ngiyasiqonda isimo sokuthi ube wedwa isikhathi eside mhlambe futhi naye azokuveza kuzokwenza kuzosenza mina nawe gogo sithi uyazi ukuthi lo muntu kwakufanele akasichazela ngokuningi uthe nje uma isibhalela ucela ukufuniswa uAgnes okuma wengane zakhe amgcina ngo96 wathatha umsebenzi wami eMpumalanga uye wayibeka kanjalo inkulumo yakho okunye nokunye angikwazi usuwenzela mina ukuthi ningene ngizwe ngoba ayena bengamdingi kodwa ningangena ngizwe ukuthi nithini. Okay yathi ngene if khaya osingahlala
Yeah, okay. Hayi, ungihlalela ngalawa. Aw manje Agnes unkosikazi wami bengicela ukubuza ukuthi ziphi ingane zikhona ngoba yabona baba lo ngizohayisa uzomkhalisa ngizohayisa ngempela shudle uzongihleka noma uzongihlekisa yabona baba lo wangishiya kamasho mina ngahleka omakhelwane yangizwa ngabe ngicela emzini nabantu uma bengaholile imali eyasibathathe ningasithathe incane funa ngigibele inyanga yonke funa ngithenge igrocery ekhaya funa ngifake esikoleni funa ngithenga ama uniform lo baba lo ebalekele hlezi nabantu bakhe lapha yabo angishwele nje kimi njengamanje mina ulutho angikwazi ukuthi ubani lezi ingane oyibuza zashona awunamndeni la angiyeni wakini mina ingane zakho zashona engozini yemoto kodwa ayengabikho nendlela ke ungazizi ngikwazi sengithatha ngoba utholana nezingcingo zakho alo nawavala ingcingo wavala yonke into awuzala ngexhoseni lakho azali lizalela azikho ingane zakho la zashona kabuhlungu zafe engozini yemoto ingane zakho kanzima ingane zami ngasayibonanga zisebenzile ngifundisile umuntu ongilekeleli beyifundile zagqoka amajazi wawungekho wena zagqoka amajazi kanzima ke le ndaba enzima zikho nje zashona aw angikwazi ngifuna nawe ngoba ungaphinde ngiyibone ingane zami ngizana ngeke ngisaphinde ngiyibone ingane zami uphinde uyibone ingane zakho ayi ngiyazisola bangithatha umhlaba wakuthatha umhlaba manje usubantu uzobuyela la wangizwisa kakhulu ubuhlungu ngicabanga ukuthi nje ngoba ngikubona iseyincane esikhulu ya incane ngoba ekhumbula-ke uyibona ngamaphupho azikho zashona awungixoxelele kodwa kulesimo angazi awungixoxela ukhona umndeni wakho khona obana bakhona basekhona abafowenu nodadewenu ngiyimi nje nginjena bashona lapho odadewenu nabafowenu angibazi ngoba phela ngangibhungile ngangithatha umhlaba nabo ungathintani nabo lutho wena yo ngisama ngazwele ngane iyangithusa kakhulu ngiyaxolisa nje sithi dudu kulokho benathi besingazi ukuthi mhlambe ke isimo sigcine sihamba safika lapho kuba fowabo no dadwabo bakababubheki ake khona ubukade mhlawumbe unenamba zawo bazakhona mhlawumbe ukuxhumana nabo ukubazisa ngangixhumana nabo eqaleni kodwa azange baze batshengise ukuthi bangisupporte bakusupport azange bangisupporte sengisholo ke kusuka izingane zidlula emhlabeni akekho abakhona mhlambe esayidini lakhe la kubo ubabubheki ukuzose ngabe ngidlala ngabo bese bafika bafika kodwa nje izingane lezikhula mengikhala ukuthi hayibo lana akuhlangani akekho wayengisiza ukhona umfako omdala usamkhumbula umfana omdala ngiyamkhumbula kodwa uZakaria kade ngamgcina yes uZakaria yena kongathi uyazama ukulekelela uthe nje umkakhe wexabana nami indoda yakhe indaba ngihleze ngifuna imali endodeni yakhe wasaba ke naye kusho ukuthi umuzi wakhe uzobhadlika wesiyanyamala naye ngoba nakhona lapho ngabagcina ngomzono ongcwabo abephinde ngabeze babuya shuthi wabagcina nje 2010 kwawo yes ngizona nje ongcwabo kwaba bagcina kwami kodwa sabazi lapho bekhona noma ke amafoni abo ngizomnika inamba zabo ngamabomu ngoba funa ukuthi ngiyayidinga shuthi la bababheki mina into engiyibukayo ngawe bubalekele wonke umuntu ngeke phela kube ukuthi ngithathile phela umhlaba noma ngishito ngangithatha umhlaba ngoba izingane zakho awuzokwazi ukuthi zidlulile emhlabeni ukube wawuxhumana nabantu bakini wayezokwazi shuthi nje kahle kahle babona akekho umuntu okade uxhumana naye lutho ngempela njengoba ngisho nje ngangithatha Sibe ngisekhehla okay baba njengoba ula eKZN la kwagogo ukumina ungitshela ukuthi ufike njengoba kulesino ufike ngomsombuluko la eThekwini manje uhleli iphi mawusuka la uyapi ngoba phela angazi noma mhlawumbe ugogo makuthi khona azokucabanga angikholwa ukuthi usawumuntu osangabuyela le Mpumalanga
Anginayo indawo sengabe ngicasha nje kubangane kubantu no engangabazi kodwa ngabe ngicela ukuthi ngifake ikhanda kunzima ngempela sengiyayidinga nendawo yokuhlala njenganje namhlanje nje yoba sokuthole edrobheni eThekwini ubukade uvukaphi uvuke emgwaqeni uvuke emgaqweni njengakho ngempela ngiyidinga indawo ngingafihla kuyona ikhanda ke ngiyazi ukuthi kusekhaya